bathola amaphepha abahambe ngoba kufanele babe nabo sebenze bathatha-ke nomnotho wasemakhaya. Iy'tolo lezi ziwumnotho wasemakhaya, sifisa ukuthi umnotho wasemakhaya uhlale emakhaya ebantu basemakhaya abangama-South Africans. Mhlawumbe lokhu mina engikwenzile njenganomkhandlu ukulwisana nokugcwala kwabo ey'ndaweni zasemakhaya. No, iy'ndawo abahleli kuzona iy'ndawo zamakhosi, akuzona iy'ndawo zikahulumeni. Ngaleyo ndlela benazo imihlangano eminingana nje namakhosi wonke within uMzumba. Amakhosi-ke la uMzumba u-17 sibe nayo imihlangano eminingi namakhosi. Kwezinye iy'ndawo abekho amakhosi ngithi abe u-4 a-indicate ukuthi ey'ndaweni zawo bakhona kodwa babekiwe amakhosi. Bangena kubona abantu bafike bangena emzini womuntu bafuna indawo barente ebantwini. Kukhona-ke sibonayo abakhile eduze komgwaqo esithi babekwayo kubona amakhosi. Iy'ngxoxo ziyaqhubeka kodwa-ke sonke siphuma ezulwini ukuthi abahambe. Okwesibili okubalulekile sesike sakwenza kwakhona umkhankaso ebesigijima ngawo la nathi sithi asihambe siyobheka iy'tolo zabo bonke ukuthi zisemthethweni yini, sibhalisiwe. Isitolo ukuze sibhaliswe sidinga umuntu abe namaphepha. Bakhona baboshwa nokudla babekudayisa lapho sasibheka ukuthi kuwukudla okufanele noma ukudla oseke-expayile. Baningi ababoshwa kodwa asinalo-ke iqiniso njengamanje ukuthi baphuma kahle ngoba bakhona ababili abathathu besezwa babuye ey'nkantolo kulabantu. Amaphoyisa ababopha abanye kodwa iy'nkantolo kuye ngathi azikakakwazi ukuthi zibagwebe ngendlela esifisa siwumphakathi abagwetshwe ngazo. So ilo mkhankaso nalona kuzoqhubeka ukuthi abahambe nathi siyingxenye ngumasipala ukuthi abahambe. Mhlawumbe ngoba siyazi ukuthi iy'tolo ey'ningi uma ngabe mhlawumbe ushushuva lisuka bazohamba kuzona ezizosala mhlawumbe yini eniyilungisele njengomasipala kulaba abanentshisekelo yokuqhubeka kule y'tolo kade sezikho? Omasipala bonke banohlelo noma i-section ekuthiwa i-LED, i-Local Economic Development. Iplan-ke ukuthi abantu bazokwazi ukuthi babizwe sihlale ndawonye laba bakhona abanamaphepha ey'tolo ezisemthethweni kodwa abanga-operate. Sizobarifeya-ke labo kwi-department le yaka-small business and enterprise ukuze bakwazi ukuba bathole i-funding. Ngoba enye into masixoxa nabo baningi abantu base-South Africa bafisayo ukuthi iy'tolo bakwazi ukuzimana but abanayo imali yokuqala bathengise isitoko ukuze bakwazi ukusebenza. So-ke thina njengomasipala nama-trainings esesiwaqalile ukuthi bakwazi babe nemali eyanele, bakwazi ukuthi babe nendlela yokubeka imali, bakwazi ukuthi barane iy'tolo. Bese kuhulumeni omkhulu ungena esayidini yokubaxhasela imali. Konke lokho kumasipala uyakwenza. Siyabonga kakhulu.